Sivumelana namastelo chani ndimadekwana Stella Vista sanibonani bantu baKwaZulu-Natali usuku lukhuluka namhlanje lukhulu luyisimangaliso ngoba kade babesho abantu baKwaZulu-Natali bethi bayafisa ngelinye ilanga ukuthi ke ngibalethele uNdunankulu. Hayi ke namhlanje ke kunjalo ungaphakathi uthelekile ohlelweni kodwa ngale kokuchitha isikhathi igama lohlelo kweselizohlukana kabili. Angithi yabona ke engqongqoshe ke kwakucelakela ukuthi ke kuyacelakala ukuthi uhulumeni waKwaZulu-Natali ngoba bathi abantu bafuna alokhe ebuya ngazi noma basho kule show noma kuphi kodwa ke banalento enokubuya phakathi sifuna buya ngazi noma basho kule show noma basho yini manje ke basethoda ufalethe nabongqongqoshe bethu ukuthi sibezwe ukuthi ke ithini into yabo sijabajabule kakhulu namhlanje ukuthola ukuthi uNdunankulu esifundazwe ngempela ukhona lapha phakathi kwethu. Angikhumbuze kabalaleli lesi sigaba sokuqala kuthiwa nje uhulumeni waKwaZulu-Natali uyasebenza KZN government at work. Uzosichazela kungqongqoshe kafishane ukuthi ke kuzobe kuhamba kanjani noNdunankulu besibeke esithombeni. Ngale kokuchitha isikhathi angithathele ithuba ngibingelele kubahlonishwa ngithi nje asiqale ngapha mhlambe kungqongqoshe bese sikhuphile kuNdunankulu. Ngqongqoshe. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalalele emakhaya nalabo abasilandela kuma social platforms ethu sithi eyithada. Usuku olukhulu-ke kwena Ntokozo namhlanje uhost uNdunankulu into engandele bani. Ngiyakubona usaba nanokukhuluma. Number 1 we-province. Absolutely. No, Ntokozo into ekufisa sichaze nje ile kade uyisho ukuthi njengoba umphakathi ubuhlalusha ukuthi uyezwa siyazikhuluma indaba zezeMpilo kodwa bayacela phela from time to time simlethe uNdunankulu bezokwazi ukuthola ithuba lokukhuluma nabanye ongqongqoshe. Sitheke nasesixoxa noNdunankulu savumelana ukuthi hayi ukuze siliqale lolu hlelo lothu asiqale ngaye ngoba uyena oyi-first among equals, uyena osiholayo. Usazobuya-ke uNdunankulu afike manje sezokhuluma ngokomnyango wakhe kodwa kwanamhlanje nje usavulela abanye ongqongqoshe ukuthi anike nikhulume nitshela i-country ukuthi nenzani. Absolutely. Uyathululeka uzozwa nawe uhlelo luzogijima kakhulu. Ndunankulu ngempela kuhlale kuyintokozo ke kuthina ukuthi sithola ithuba elifana naleli. Siyazi ukuthi ke isikhulu isifundazwe kodwa nithema nihleli necabinet lakho navumelana ukuthi cha ake befike nabanye ongqongqoshe bezoyibeka indaba yabo. Mhlawumbe ungase nje fahla kancane isukaphi into ecishe ibe yilowo mcabango. Asibonge kakhulu sibingelele abasibukele kuzona zonke izinkundla zokuxhumana. Sijabule kakhulu ukuthi size sifike kulelanga lanamhlanje njengoba usho ukuthi nabasibukayo nabasilalelayo bathi bayafuna ukuthi uhulumeni waKwaZulu-Natal abuye azokhuluma nabantu ngoba usamkhulu kakhulu umsebenzi ekusafanele siwenze. Kuningi kakhulu abantu bakithi abasakhuluma. Ziningi indawo esingakafinyeleli kuzona. Yebo ziningi esesifinyelele kuzona kodwa ziningi futhi singakafinyeleli kuzona. Ingakho sifuna abantu bakithi bahlale benalo ithemba nokwazi ukuthi intshisekelo yethu ekugcineni ukuthi sibone wonke umuntu walapha kwaZulu-Natal enayo indlu, wonke umuntu walapha kwaZulu-Natal ekhona amathuba omsebenzi, wonke umuntu waKwaZulu-Natal akwazi ukuthola zonke izidingo nqangi azifuna empilweni yakhe. So injongo ke yokuthi sicele ukuthi lo hlelo lunwebeke ongqongqoshe bakwazi ukuza ukuthi siyafisa ukuthi basho ozeMpilo njengoba ehlale esho abalaleli bamlalele bazofika nobezizindlu azosho ukuthi le project engiyibona lapha yangaphesheya komfula ihamba kanjani, izofika nini la ngakithi. Nabanye abenza umgaqo abantu bahlale basitshela ukuthi ngakithi umgaqo uma ngabe kunethile asikwazi ukuhamba lokwakhiwa nini iblock ibridge elithile nelithile. Ingakho nje siyocela maphisi ukuthi bakubhalele nawe basitshela ukuthi yini abafuna ukuthi ongqongqoshe mabafika la bazokhuluma ngayo nezimpendulo mangabe benembuzo babhala imibuzo esizobaphendula mangabe befika ongqongqoshe la baphinde baphendule naleyo mbuzo ezobe ibuzwe ngabalaleli besemakhaya. Laluhle uhlelo uyayizwela ke nawe emlaleli usekhaya KwaZulu-Natal siyasebenza basho njalo ke ngempela kuthiwa uNdunankulu bazofika bonke ongqongqoshe la. Mina nje kwami ukubapheka ngembuzo usho njalo uNdunankulu pheka ngombuzo nyusi notch ngapha uNgqongqoshe kimi kuba hamba kahle ngibapheka ngembuzo kube kuhle kudele KwaZulu-Natal. Niyayizwela la emakhaya lizolandela kakhulu uhlelo kube mnandi. Inombolo ke engiyazi ukuthi uNdunankulu akeze ukuhlala nathi kakhulu kodwa nayo inombolo engicela nisithinte ngokusheshsha mawufisa nje ukuba nombuzo kuNdunankulu akezwe nefeel yokuthi niyakwazi nokusithinta nilapho emakhaya futhi nisilalele.
Inamba ithi 076 704 7493 076 704 7493 mawusekhaya njengamanje unombuzo nje onawo ofisayo ukuthi kuubuze kuNdunankulu sikulethela unumber 1 weprovince. Namhlanje siniboneni la e-Edgewood Campus. Ngabe kwenzakalani namhlanje la e-Edgewood Campus Ndunankulu? Namhlanje usuku olukhulu kakhulu, usuku ekuthiwa i-International Women's Day. Lo suku ke la qoshwa inhlangano ezimele ngathi i-United Nations eyathi ngalosuku umhlaba wonke jikelele kufanele ukuthi kubukwe kuphinde kuphakanyiswe iqhaza elidlalwa ngabantu besifazane ezimpilweni zomhlaba wonke, ezimpilweni zomphakathi, ezimpilweni zethu sisonke. Ingakho kunalosuku selapha ke namhlanje eJude nathi sizogubha lona losuku kuthiwa i-International Women's Day. Sibone ukubaleka ukuthi size la kakhulukazi ngoba isiqubulo salonyaka sithi masigqugquzele ebese singashiyi umuntu ngaphandle. Nami maphisa namhlanje ngifundile ngqongqoshe ukuthi khona isign uthando. Yes, absolutely. Isign yethu le namhlanje esikhuluma ngayo ukuthi abasema university abantwana bethu besakhula besasema university kuyabacobelele ulwazi nathi singubuholi bacobelelana ulwazi nabanye. Namhlanje besinabo dokotela bezengqondo abaluleka ngokwengqondo ukuthi abantwana bethu mabeyithola besenkingeni esikoleni bexakwe izinto mhlawumbe ukufunda noma uxakwe ukuthi imali ayifikanga kahle noma khona inkinga onayo ekhaya ungenze njani, ungashayela kumuphi umnyango, ungaya kubani ukuthi akusize uma unenkinga mhlawumbe ufuna usizo kwezamabhizinisi, ufuna ukuvula ibhizinisi, yini ongayenza. Okunye ebesikhuluma kakhulu lapha namhlanje nolusha ukuthi kubalekile ukuthi sikhumbule ukuthi le South Africa le esikuyona njengamanje mincane kakhulu iminyaka selokhu sathola inkululeko. Kepha uma sibheka iqhaza elibanjwa abantu besifazane yebo likhona emndenini likhona, kodwa uthola ukuthi kunemkhakha abantu besifazane basaselele kakhulu emuva kuyona, kakhulukazi even nala umkhakha wemedia. Abantu besifazane ababonakali bedlala indima elinganayo kosomabhizinisi kuma-business. Uyabona ukuthi i-business sector akakayenzi lento ukuthi kuma-boardroom kuma-board nasey'ndaweni ey'hlukahlukene abakakwazi ukuthi iqhaza labantu besifazane noma abantu besifazane badlale iqhaza elibonakalayo noma elingaphezulu. Uyakhumbula ukuthi into esishoyo eyokuthi abantu besifazane ba more than 50% we-population yethu nje even umhlaba wonke, okuchaza ukuthi uma ngabe u-empowerisha umuntu wesifazane u-empowerisha 50% and more of your society nomphakathi wakho noma nomndeni wakho. Uma ngabe umuntu wesifazane ethola umsebenzi uyakwazi ukuthi ondle abantwana, uyakwazi ukuthi ondle ngisho nezihlobo nawo wonke omunye umuntu. So into besikhuluma ke namhlanje ukuphakamisa iqhaza esesilihambile kuze kube manje, kodwa ukubheka ukuthi sukela manje ke eminyakeni ewu30 ezayo njengoba siyilohulumeni yini esifuna ukuyibona ezimpilweni zabantu bakithi, yini esifuna ukuyibona kumuntu wesifazane esahleli ekhaya exakekile ukuthi nampa abantwana abawutholi umsebenzi. Sithini thina njengohulumeni waKwaZulu-Natali ekwakhiweni kwamathuba omsebenzi esahleli nabantwana esikoleni, abanye abakhokheliwe ama-university fees, abanye mhlambe abazi ukuthi bazoyapi. Uzoyisho ke nenamba ngoba nathi siuhulumeni siyawanikeza ama-bursaries. So zonke lezo zinto ezinjalo besinabanye la abebekhona abebekhangisa ngezinto zabo abaxhaswe yiwona lo hulumeni abavula amabhizinisi anhlobonhlobo. Nakhona sisaphakamisa njalo, siphakamisa iqhaza elidlalwa ngabantu besifazane ezimpilweni zethu nasempilweni zomphakathi. Ayi zimnandi ezo indaba niyayizwela ke bakithi ngiphethe ku number 1 weprovince namhlanje uNdunankulu. Yabona uma ushaya uhlelo noNdunankulu uyashibilika, uyayizwela nje, uyaluzwa nawe uyayishibilikela uhlelo luyagijima. Ndunankulu isifundazwe lesi esiphethwe kodwa futhi ikhona into ukuthi ke amakhosi kulesi sifundazwe ayahlonishwa kakhulu, indima edlalwa amakhosi iphezulu kakhulu. Siyazi ukuthi kunomgubho noma umbungazo ozoba khona maduze. Mhlawumbe ungasithatha nje usibeke esithombeni, ithini into yombungazo ozoba ngeviki elizayo ofaka ubukhosi? Siyabonga kakhulu ngalo umbuzo obaleke ngendlela eyisimanga ngoba
kubalekile ukuthi masingabantu kakhulukazi abantu abamnyama baKwaZulu-Natali sazi ukuthi singobani futhi siphuma kuphi. Sizoba ke nomgubho omkhulu esithi ngawo 110 wesilo uDinizulu kaCetshwayo. Siyazi ke ukuthi wadlala iqhaza elikhulu indima enkulu ekukhululweni kwabantu abamnyama kakhulukazi. Sibonile ngesikhathi uCetshwayo kayena eze ahanjiswe emazweni angaphandle ehlukunyezwa ohulumeni bamakoloni belwa naye bengafuni ukuthi akwazi ukuphatha isizwe sakhe kahle. Sabona nanku noDinizulu naye isilo ababengafuni ngisho nanokuthi abe isilo waphoqeleka ukuthi azayohlala emigedeni ahambe ecasha ebhacile azayoboshwa ngisho ejele laphayana lasemgungundlovu ngoba elwela izwe lethu elwela umhlaba wethu elwela ukuthi umuntu omnyama akhululeke. Kodwa kunye okubaleka kakhulu abanye abangakwazi ukuthi uma umlando usifundisa ngokuthi uDinizulu ubuqhawe bakhe bubonakala ngendlela ehlukene. Absolutely. Uthi omunye bubonakala nokuthi he had a very good fashion sense. Uma ubheka ingubo ayigqoka ngalesi sikhathi. Absolutely. Ucompare nesikhathi samanje uyabona ukuthi ube talenta ehlukahlukene. Yes, he was leading kuyingcwasimende. Okunye abasifundisa umlando usifundisa ngokuthi wayenomqondo ojulile noma umqondo ohamba phambili kakhulu. He was a strategist because ubona ngendlela yokuthi ngesikhathi elapha ebhacile emgedeni wayekwazi ukuthi aphume emgedeni ebusuku ahamba yozingela enyamazana azokwazi ukuthi ayidle, which means awukwazi ukuyithola into mangabe uzohlala emgedeni fanele uphume uhambe uyozingela ukuze ukwazi kube khona nawe okutholayo, so that nalo ohlele ekhaya abantu bakithi must know ukuthi ngeke uzuthole lutho uhleli phansi fanele kuphume uhamba ozingela kuze kube khona okubambayo. Okunye masibuka futhi la emlandweni siyabona ukuthi isilo uDinizulu wayenombono futhi ukubumba isizwe ngesikhathi ukhongolose nabantu abamnyama behamba beyokhanda inhlangano yokuhlanganisa bonke abantu abamnyama wakhipha izipho wathi ngiyanikhulula njengesilo ukuthi hambani niyobumba inhlangano okuyiyona ezohlanganisa bonke abantu abamnyama futhi ezokukhulula abantu kulobugqila ababonayo lapha kohulumeni bamakoloni nohulumeni bamaPortuguese ababephethe ngalesa sikhathi. So uyayibona even nale unifying figure ayiyona ukuthi even that time i-ANC ingakabunjwa but wayesenayo leyanto engqondweni yakho ukuthi fanele kube khona inhlangano ezokwazi ukubumba abantu ezokwazi ukukhulisa ilizwe lethu lalapha eSouth Africa kodwa nalapha eKwaZulu-Natal. So maningi kakhulu amakhono but also kuningi kakhulu esizokufunda njengoba sizobe sigubha nje uKing Dinizulu iminyaka e110 kuzoba nezifundo ezizoba khona ezizofundisa kakhulu kabanzi ngobukhosi bethu kodwa nangeqhaza lesilo uDinizulu isilo sasusulu. Yazi ngike ngihlale ngiyibuza phela thina sanda kuzalwa ama-2000 sinakho ukuyibuza ukuthi kazi kwagcina kuyiphi lenhlangano ke akhipha izipho manje nalo ulwazi mina ngeke ngithande nje ukuzazela izinto sisehele kakhulu la bagcina bephumile bakhiphile yabunjwa ke leyo nhlangano kwagcina kuyiphi manje nalo ulwazi. Ya wakhipha izipho ngempela kwaba inhlangano kaKhongolose. Kwayinhlangano kaKhongolose njengoba ngisho ukuthi isilo sasikwazi ukuyibona izinto zingakenzeki. Ubani wayazi ukuthi namhlanje kusekhona uKhongolose okuwona obumbe abantu okuwubona oze wakhulula lelizwe laseNingizimu Afrika simbona ngisho umongameli wokuqala kaKhongolose uMandela. Kodwa ngesikhathi uMandela efika sekuhulumeni wentando yeningi kade isilo uDinizulu wanayo leya vision kade isilo uDinizulu wabona ukuthi fanele abantu bakhululwe ebugqilini bamabhunu nakumakoloni kodwa futhi wabona ukuthi noma ngabe zikhona inhlangano kunenhlangano okuyiyona ekwazi ukubumba ihlanganise umuntu omnyama imkhulise ngokomqondo imkhulise nangokomzimba. Ingakho mawubheka umongameli wokuqala kaKhongolose umafukuzela onjengezulu
Absolutely. Uma ubheka even isikole sasohlange asibumba lapho ayethi khona ufuna ukuthi umuntu omnyama mayekhula noma umuntu omnyama efunda angafundi nje kuphela incwadi kepha afunde ulwazi elizomkhulisa ngokomzimba limkhulise ngokwengqondo limkhulise ngokwazi ukubheka le ngaphambili ungabheki nje lokho kulaphambi kwakho kwakumongameli oqala ke kakhongolose lo okubonayo ukuthi zonke lezi zinto zindlalelwa isilo sasosuthu kuyisona esine vision uNkulunkulu ayisemnike yona ukuthi lenhlangano iyona eyokwazi ukuthi ikhiphe abantu base South Africa nayi namhlanje ngo1994 yabakhipha abantu base South Africa ebugqilini bamabhuno yabakhipha abantu namhlanje sila university kukhona umntwana akade ekhuluma la ukuthi wasuka ekhaya eza la esikoleni ugogo emnikeza u100 wokugcina ugogo ayenayo enganalutho olunye kodwa wathi mayifika la wakwazi ukuthi athole ukubhaliswa ngalokho ethi uNEFSAS NEFSAS uyafunda namhlanje ubesinaye la ufunda mahala esikoleni uyaqhubeka usekwazi nanokuthi makukhona amasenti asalayo ahambe nawo athengele ugogo bakithi kheke athengele ugogo inyama afike nenyama ekhaya ugogo athi ekhipha imali ugogo athi hayi ngizokunika imali yesikoleni athi mfana gogo khuleka mina uhulumeni usenginikeze konke uzokwazi ukuthi le yakho uqhubeke ukwazi ukuyiphilisa gogo uyabona nje izinto ezinjalo namhlanje zigqugquzele kakhulu ngosuku olukhulu esihlangene ngalo saze zamnandi indaba yazi mina umlando ngiyawuthanda ngoba kuthiwa ke ngisho ngakuthiwa uyathanda kodwa kumele ukhohlwe la usuka khona ukuze ukwazi ukuya phambili la uvela khona ngiyathanda mawusuthi futhi yavela kudala lento uzoyithola kanjani uhleze khona ngoba mangikulalela uthi wayethi uDinizulu nizoyithola kanjani nihleze khona naphuma emgedeni ashone khona ayoyilwa impi namhlanje sikhululekile cha emgubho kwemhlambe mawungasithatha nje usibeke ngizwile kuthiwa kuzobe kaceza eminye yayo mhlambe ungasithatha nje usibeke ukuthi kuzofika kwenziweni kaceza mawukuthi ke kukhona la ngaphambi kwethu sizobe sikaceza siqalile ngomhla ka1 kuMarch sine ifundo ke ehlukahlukene njengoba ngishilo emaphisa ngolesibili besisejele lapha eMaritzburg ejele lidala selaba museum lapha ayibanjwe khona wagqunywa khona ejele isilo uDinizulu namanye ke amakhosi anjengoNkosi uLanga libalele namanye amakhosi amaningi ayebanjwa agqunywe khona lapha yakulela jele amanye azayiswe le osenteleni lapha babegqunywa khona sizoqhubeka ke sizophinde sibe nokunye ukuphakamisa iqhaza lesilo uDinizulu siyobeka imbali lapha ya eThekwini yabona lapho kuqala khona umgaqo kwakuthiwa kuqala kwaBhoda kukhona ke isichuse sika King uDinizulu khona lapho sizoyokhuleka khona siphinde sibeke futhi nezimbali uyawukhumbula ke futhi maphisa ukuthi kule insuku esikuzona njengamanje ngesonto elizayo nje sobe sikhumbula iqhaza elibanjwe ngumdlokombane absolutely umdlokombane ke ube neqhaza elikhulu kakhulukazi kuloMnyango wezeMpilo siyamkhumbula nangeqhaza lakhe lapho ayekwazi khona ukuthi asho isifiso sakhe ukuthi uhulumeni akasize kwi-male circumcision engakazi kube ngisho umuntu oyedwa ogulile uma kwenziwa lokho akho ngisho yedwa umuntu oseke waphumela umphefumulo wakhe zonke lezo zinto sithi nje kulezi insuku siyamkhumbula sengathi umphefumulo wakhe ungalala kodwa asibheke njengesizwe sikwazi ukubumbana sikwazi ukuthi sibe nokuthula lapha kwaZulu-Natali mase sibeke imbali lapho kodwa ngomhla ka16 ebese siba nomgubho omkhulu ke ohanjelwa umongameli oyobu lapha ya einkundleni zokudlala emaground nawukaceza lapho ke ibutho lobe liphume lonke ngaphambi kusho ukuthi ngobusuku obandulela lobo kobe kunomkhuleko ozoba khona wamabutho lapha amabutho azokhuleka bese edla nenyama phela ngeke kube waKwaZulu ungayidla inyama absolutely so nomphakathi ke kodwa na uzolithola ithuba lokuthi nawo uyidla inyama ngaphambi ke ilanga before that bese ke ngakusasa bese kuba umgubho ke lapho umphakathi sithi awuphume ngobuningi bawo uzofunda kodwa futhi uzobona iqhaza elikhulu eladlalwa isilo sasusu bese ngaphatheka kabi ungagcina uphumile uNdunankulu ungasatholanga noyedwa nje ozoko uthi kumbingelela la ohleleni lwakho olihamba phambili nanga uJobe lapha edlangeza hello Job usemoyeni sawubona
Ninjani baba? Yes, siyaphila Jobe. Uyazi le ngoma ethi Jobe. Ngiyayikhumbula le yamapiyano. Yebo Jobe, hayi wena ke uhlakazekile impela wazi nepiyano. Nangu uNdunankulu okokuqala nqa ohlelweni. Kodwa ke kulungile ke kanti ngoba vele ke uyena phethe yonke iminyango kaHulumeni ke. Ake ngibuze. Njengabazali siphathe kabi indaba ye-pink eye. Yeah. Siyasaba ukuthi njengoba ingane zifunda ke ayizokusabalala nezinkole. Njengoba isibhokile lapha eThekwini. Absolutely. Bekuyilokho nje kuphela umbuzo wakho mfowethu. Yebo kuyilokho nje ngoba izingane zithelelana kalula ngoba sencane ema-primary. Hayi ke sizokuphendula emoyeni mntaka baba. Jobe Ndunankulu kuthiwa ke hayi sakho impela lesi sifundaswe nawo uPink Eye ngiyazi ukuthi umnyango ubuvele nawo nohlelo ukuthi uzokuhlengahlengisa kanjani kodwa ke nawo ngethi nje awuthukile nawe mhlawumbe ubona ngathi namehla abomvu kuwe Ndunankulu mhlawumbe ubona engathi nawe usukuphethe uPink Eye kodwa ke naye indaba uPink Eye usukhona. Asibonge kuJobe ukuthi asishayele sisho ukuthi Jobe impela sikhathazekile ukuthi umphakathi wakithi ungakwazi ukulalela mhlambe imiyalelo umnyango oyikhiphayo mayelana nobungozi bePink Eye kodwa iPink Eye iyisifo esilaphekayo futhi isifo esingakwazi ukuthi sisigweme ngokuthi ke njalo uma ngabe sihamba sithinta izinto esizithintayo sigeza izandla uyokhumbula kwemaphisa ngesikhathi saka COVID yes sasigeza izandla sase simpofu izandla zazimpofu sanitation sigeza izandla nangamanzi isifo ke sa Pink Eye naso ungakwazi ukuthi abantwana even ezikoleni basigweme ngokuthi bageze izandla okunye ke kade ngibagqugquzela abanye ukuthi manje asibuyeleni kuleyana yokungaxhawulani njalo asishayelezi manje asishayelezi manje senzela ukuthi ngoba phela wazi ukuthi uzoqhawula bese uphinda aqhawula iqamehlo bese iyathelelana ke lento okunye esikushoyo ukuthi abantu kufanele bangashare into njenge face cloth namathawula esigweme lokho ngoba uyakwazi ukuthi ke uthelele omunye umuntu mhlambe uma ulele la kwiphilo yakho kumqamelo kusho ukuthi uma ngabe umqamelo ulele mhlambe sewuyalala mhlambe unayo iPink Eye so uyafika omunye ulala phezulu kwalo so uyamthelela njalo kodwa abantwana mhlambe ezikolweni siyagqugquzela futhi uzohamba nomyalezo ufike nasezikoleni ukuthi abantwana sibagqugquzele ukuthi bakhumbule ukuthi bageze izandla ngaso sonke isikhathi futhi bazi abantwana ukuthi isifo lesi saka Pink Eye ungakwazi ukuthi usivikele ngalokuhlanzeka esikushoyo okunye kubantu ebesifazana ukubolekana ngezinto ezigcotshwe ebusweni nalokho ekufakwe emashiyeni ningabolekani ngamashiya khona nalokho kufakwayo amashiya lawa afakwayo lana ufake ushiye laphansi nomunye bese athatha aphinda afake naye ufaka nje direct ke iPink Eye lapho uyayibona ufaka ngempela ngqo so ziningi izinto esingazenza ezingenza ukuthi sivikele nabantwana bethu kuPink Eye kodwa ke umnyango usebenza kanzima njengamanje ukuthi labo asebethole benoPink Eye bathole ukuhlengwa ezibhedlela nasemakliniki yona nje akuyona into efanele ngabe iyaqhubeka kakhulu uma ngabe sonke singase sihlale siqwashile senze lokho ekuthiwa sikwenze ekokuhlanzeka absolutely Ndunankulu kuhlala kuyinjabulo ekuthina ukuba sazenzela ngabe sikubamba lonke leli hour manje ngiyazi ukuthi nawe ziningi izinto ezikudingayo kulesi sifundazo nje basesikhulu kangaka sizocela ukukhulula sibonge isikhathi osiphe sona bathi bafuna nibuye kodwa abantu bala kwaZulu-Natali nilokhu nibuya njalo nibuya angazi noma basho kulolu uhlelo kodwa kunento kunekubuya phakathi ukuthi nje niyabuya abanye ushilo ugogo ekade nginaye ekseni ngaphambi ngoba
ngize kulohlelo ngqongqoshe Yeah. ngiye ngahambisa uhlelo lokuhambisa kwezindlu okhona ogogo esibakhele izindlu ebese wanikezela izindlu ukhona nabafowethu nodadewethu aba disabled sakhe izindlu uhulumeni wethu uyanakekela abafowethu uyanakekela kunaba imndeni enabantu aba disabled bahlala nje bawulayini so sithe asibakhele izindlu sase sithi mababiyelwe zibiyelwe zonke zihlanganiswe ngoba bebenenkinga yokuthi bangenelwa zigebengu ngithi ababoni bangenelwa zigebengu sibathengele ifurniture igebengu zifike zintshontshe zithathe yonke into manje sesithe asibiyele kube negate elilodwa kuzoba nabaqaphi futhi abazosiza ukuqapha ukuthi neMnyango kaHulumeni mayifikile izobanikeza izinto zabo bakwazi ukuthola yonke into bakwazi ukuthi babe safe siyathemba nje ukuthi kuzoqhubeka kahle nezinye inhlelo sibonge kakhulu ngqongqoshe ngomsebenzi kakhulukazi wezeMpilo siyaphila wemaphisa namhlanje baningi abantu abahamba emhlabeni ngezikhathi zo-COVID nezifo ezihlukahlukene namhlanje e-KZN asisenayo into ekuthiwa cholera asisenayo into ekuthiwa umalaleveva abantwana bethu baphila isikhathi eside abanye bazalwa bengenalo ngisho igciwane siyabona even emaklinikhi abantu bayakwazi ukuthi even baseyithwele bakwazi ukuthi bahambe emaklinikhi mahala baxukuzwe mahala bakwazi ukuthi baphile abantu bakithi baphile isikhathi eside ingenxa kaHulumeni ingakho angimsoli ugogo kadesha ukuthi hayi ngomhla 29 ngiyahamba mina ngoyivotela ngenzela ukuthi nibuye ngoba anikakaqedi kuningi eningakaqedi futhi asikuthembisi siyakusho ukuthi sizokwenza lokho esithe sizokwenza #siyabuya usho njalo ke uNdunankulu uzobabuyisa bonke ungqongqoshe kulolu hlelo siyabuya mina sengisho njalo ka ngisahlupha ngoba uzobuya na uNdunankulu la ezoxoxa nathi futhi ngokuzayo nongqongqoshe bonke uzobabuyisa kulolu hlelo sibonge kakhulu uNdunankulu ngesikhathi sakho sibonge kakhulu ngqongqoshe sibonge kakhulu maphisa sibonge nabalaleli niqhubeke nje ukulalela nokulandela uhulumeni waKwaZulu-Natali siyabuya absolutely hayi ngiyayithanda leyo absolutely useshila ngekho kongabe samphikisa bakuthi ngikhumbisa igama lohlelo bathe siyasebenza KwaZulu-Natal at work kunjalo ke nje bekuyingosi yokuqala ke le esiqala ngayo sizoqala ngayo njalo masiqala uhlelo nalapho uNdunankulu esekhiphe umbiko ukuthi ke bonke ongqongqoshe bakwaZulu-Natal sizoqala ngabo kulesi sigaba sokuqala asibiza ukuthi siyasebenza KwaZulu-Natal #siyabuya ngoba uzolokho ebabuyisa nje baletha la kulolu hlelo ngiyayithanda ke indlela sevela ibeka ngayo uNdunankulu cha bese sibuya la ke manje sithi KZNHealthChatDotGov.za lapho sithola khona ke esefikile kungqongqoshe ogadla njalo ke yena ke begadla kanye laba bathumela uNdunankulu yena abese gadla njalo athi ngikhona every Friday anginesabi ngiyanifuna ngqongqoshe asikubingelele kahle ke manje nami bengisatatazela kuno number 1 number 1 usehambile ke sesibingelelana kahle usukhululekile sawubona ngqongqoshe kodwa ngimthandile mayisethi lolu hlelo uyalikhulisa nami ngabona ukuthi ngiyakhula ngiyathemba masiphumela uzongixoxela mhlawumbe sengudidiji noma sengu-HOD angazi kodwa kuyinto ethile nje lapha phezulu nawe ukuthi khona umuntu omsabayo kanti umphathe uphezulu umsaba kanje uphezulu siyawusaba uphezulu manje ngqongqoshe cha siyajabula ukuthi ke ngempela sesiyangena manje engosini ke manje ethinta uMnyango wezeMpilo kodwa nje ukuyicacisa ngqongqoshe ukuthi izobe isebenza kanjani obabanye basengaba nakho ukudideka ukuthi uhlelo lizosebenza kanjani isiwombele sokuqala sinikezwa ugovernment waKwaZulu-Natal bese siyabuya ke sesibuya nodokotela bethu njoba sesibaphethe bezongena njengamanje kodwa nje ukuyicacisa kahle ngqongqoshe injalo Ntokozo alikashintsha uhlelo lwethu kuseyilona lo lesiba nalo uhlelo esikhuluma ngeindaba zezempilo kodwa ngoba thina siphinde sibe uhulumeni waKwaZulu-Natal hayi uhulumeni wezempilo kuphela uma sixoxa noNdunankulu bese yacela ukuthi asike sibone ukuthi singakwazi yini ukuthatha u10 minutes kulesikhathi esiba nawo sonyaka se-hour lonke sikwazi ukuthi sinikeze oNdunankulu ongqongqoshe abahlukahlukene bakhulume
ngezinto eziningi abazenzayo kuma departments abo. uNdunankulu usazobuya aphinda aqala akhulume ngendaba ka30 years we democracy bese kwenziwa ulohulumeni. Kodwa ongqongqoshe ke bona befika nabo bazokhuluma asebekwenzile ngoba phela kuningi asekwenzekile kulo 30 years. Kodwa bazophinde bakhulume ngama programs a current ama programs okuyiwona wona abawenzayo. Siyafisa ke abantu bakithi nabo nabehlele emakhaya balalele into esizoyenza Ntokozo ukuthi sizothi a week before noma iviki before sikwazi ukuthi simemezele ukuthi ngeviki ezayo umuphi ungqongqoshe esiza naye so that nabantu abanye abafuna ukukhuluma ngalolo daba bakwazi ukuthi bazongena. Kodwa kuse uhlelo lwethu uhlelo lwezempilo sisakhuluma ngezempilo saletho dokotela bonke kodwa nje sithe isikhashana esincane kule hour bese silinikeza uhulumeni. Ngiyazi ukuthi ingqongqoshe uphethe umnyango onabasebenzi abaningi besifazane engaziyo ukuthi ke masikhuluma ngeInternational Women's Day usuku lolusuku usuku olukhulu emnyangweni lo ophethe wezempilo. Mhlambe ke kungathini kwakho senibonile futhi nila ubese kwathi kuyindlalela noNdunankulu njengoba nila benzokwenzana sinibonile nila kungathini ke okwakho kuphawula baningi kakhulu abesifazane emnyangweni oholayo. Kunjalo Ntokozo umnyango wezempilo umnyango onabantu besifazane abaningi kakhulu abasebenza kuona so kubalulekile ngaphandle nje ukuthi vele abantu besifazane besobafisela iHappy International Women's Day kodwa unabantu besifazane abasebenzi abala eminyangweni wezempilo so siyafisa ke ukuthi ngalolu suku bali enjoy usuku lwabo lolu. Siyazi ukuthi eSouth Africa sinosuku oluba ngoAugust okusuku labantu besifazane generally kodwa lolu international okusho ukuthi wonke umuntu besifazane lapha ekhona naye simfisela usuku oluhle. Khumbuza igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov selishaya mnandi namhlanje la Edgewood Campus Dube-Ncube nalo selishaya khona kahle kakhulu uhlelo lethu esasho ungqongqoshe ukuthi ke siyagudla ngalo. Ubese ngenile umfowethu la okwabeka indaba yamehlelo uphenyane. Ngiyazi ukuthi udaba esilisebenza kakhulu eminyangweni siyayibona inombolo ziyakhuphuka eThekwini konke kuyenzeka kodwa nje ungathini ke umyalezo ovela kungqongqoshe ngaphansi kwalesimo njengamanje. Ngicabanga ukuthi Ntokozo i-message yethu le uNdunankulu aseyidlulisile ukuthi siyacela abazali emakhaya benze sure ukuthi izingane ziyahlala zigeza izandla ngaso sonke isikhathi sifundise futhi ukuthi zingaloku ziyithinta emehlweni. Le uNdunankulu akade seyisho ukuthi mhlambe asiphinde siphume ekuxhawulaneni bese sase ngesikhathi seCovid sase sixhawulana ngendololwane abanye beze bexhawulana ngisho ngonyawo so mhlambe ke kusafike leso sikhathi futhi so ukuthi sibuyele lapho sizobuya ke senze istatement esiformal sisho ukuthi udaba lwethu le-pink eye noma uphenyane seluhambele wafikapi and iziphi izinto esicabanga ukuthi noma ama measures esicabanga ukuthi ezikolweni azothatheka ngoba lokho kuzoya ngokuthi abantu ingane ezi-infected ezikolweni ziningi kangakanani noma zikhona. Absolutely. Ngiyazi ke ukuthi ke kwabe indaba bekubikwa kakhulu indaba yalapha omhlambe sekulolu phenyane konke engengayizwa kuthiwa ngqongqoshe kumele ke enye yezinto okuyigwema yikukwasha izandla nani kwathiwa nakho ukugwema izixuku ikakhulukazi ngqongqoshe kufanele sigweme izixuku. Ngiyayithanda ke lokugwema izixuku ngoba yabona nje ngqongqoshe manizohlanganiba ngabantu abangapheka 1005 ikakhulukazi la eThoni ngoba izibalo ekhuphuka nje kuleli viki kuba naye enqakanyana kodwa ke angiyikho lapho nje ilaba bezempilo kunjalo Ntokozo zikhonyana izinto esithi abantu abayiyeke uyabona ezinye zazo sasizwa kuthiwa uphenyane ukufuna uma ngabe unophenyane uyachama ebese uthatha umchamo ufake emehlweni. Odokotela bayikhulumile indaba yalokho ngeviki bayishaye phansi ngeke in fact na ufaka umchamo uzobe uyazi-infecta even more ngalokho so ziningana zona izinto okuthiwa sizenze singazenzi ezinye sizenze so leyo mchamo ayikho ayiyekwe phansi agezwe izandla kodwa phela nayo leyo icuku neyobisi ukhamekibele bese uthi siyashaya ubisi la esweni lapho neyobisi Ntokozo nayo dokotela bathi hayi okwamanje ayime kancane ngoba ungeke wazi ukuthi lo muntu othatha ubisi kuyena yena ugula kangakanani. Neyixuku ke ikhona Ntokozo ukuthi njengoba ithe kuba kithi i-pink eye siyibonini ngeThekwini nabantu eThekwini abangabi babe iqongololo ikakhulukazi eThekwini abangabi iqongololo babe baningi ngoba kuzoba nenkinga ngoba asazi ukuthi ihamba kanjani. Ngesikhathi nibaningi niyaxhawulana niyabingelelana niyasondelana iyabhebhetheka iqhubeka singagcina igcwele iprovince yonke kanti besingakwazi ukuthi siyibambe nje la eThekwini. Bantu baKwaZulu-Natali
ithinto ayikabi kwezinye izifunda kakhulu. So nina nizosuka kwezinye izifunda nize eThekwini ikakhulukazi leli vili ngobini balo ekhuphuka. Impela engathi beningathi kuyibamba ikakhulukazi nje kulothi next week siyikhiphe futhi ibalo mhlambe ke sisho ukuthi hayi seningakhululeka. Seniyadayozana eThekwini. Futhi sinethemba ukuthi ngalela next week izobe sekwehla kwehlile kodwa kuzokwehla ngokuthi abantu kuleli viki nje kebethu kuyithiba ake nithi bemakhaya bakithi nebhola enifuna ukolibuka emagroundini kuleli viki hlala nekhaya nibuka ibhola ekhaya ayikho into engaphumi ku-TV manje maningi ama-channel hlala nemakhaya absolutely cha asahambe ngaze ke kuthiwa ngilona ama-ground la ngqongqoshe ngifisa ukuthi sedlule uba siphethe uchwepheshe weso namhlanje sikhuluma indaba ethinta amehlo yona upink eye kodwa umfowethu lo uchwepheshi odila ne-Glaucoma amagama la phezulu uzobe sesichazela ukuthi ke kuyini lokho akushoyo udokotela lo uMzwandile Mjwara unana kheswa osemoyeni njengamanje naye othi uzohlala ekhaya kule weekend molo wena no Nginombuzo la yebo nana nje yebo mfowethu semoyeni ungakhuluma yebo umbuzo wami ukuthi angithi le ndaba le-pink eye yona into yamanje into yakudala. Yes. So izinto ngingazisebenzisa decide ukuya kwama-Western clinic or Western doctors. As indigenous person eyiphi izinto ngingazisebenzisa. Usefuna manje ke ukuthi ke odokotela laba besintu bathini kodwa ke ngoba ngimphethe udokotela wesintu la ngiphethe lo wesilungu kuphela shuthi ke into esizoyenza sizoyo researcha kubo laba besintu ngeviki elizayo masibuya ohlelweni sikuphathele ukuthi cha laba besintu bathe ilokhu nalokhu okwakusetshenziswa kudala sizoniyekelela laba bescience besitshele okwabo kwescience kodwa ke ngiyayithanda leyo iphakamisayo ngoba siumnyango osebenzisayo nabalaphi bendabuko. Kodwa ke esingakucela kudadewethu ngeba esecelile sizomletha umlaphi ozokwazi ukuthi akhulume nathi mhlambe nje singathola uprofessor Galeni lapha e-KZN kodwa siyacela ukuthi unless kukhona oseshila ukuthi liyasebenza into ilihlo noma iso liyindawo esensitive kakhulu once lalimala kancane kuba nzima ukuthi liphinde libuyele alifani namanye ama-muscles emzimbeni uthola ukuthi umuke walimala kulona liyaphinde liyakhula so until siyithole information eshoyo ukuthi i-indigenous knowledge yayithi babesebenza kanjani asingafaki lutho elisweni until sithola leyo information right injalo cha asiphuthume ngejubane siye lapha kuMzwandile umfoka Mjwara ngiyathemba ngisho kahle mathi Mjwara ukuthi manibhala nethi Mjwara manje thina isixhosa manje thina ke ngapha kwaZulu siye Mjwara bese nifuna ukuthela induku ke cha okay awukho uyazelaphi lonto ba usumzulu ikho sithi ilama nelula yabona uqashile la uzoba umjwala lo uqashile lapha engqongqoshe cha mfowethu komfoka Mjwara awushethe ubani wakwabani wenzani la emnyangweni futhi ke masithola odokotela basuke bese basha njengawe iyouth le ama 2000 sesijabula ukuthi nisitshele nokuthi mhlawumbe usuka kuphi simotivate nalabo awusuka khona ukuthi bayaphuma odokotela la engisuka khona no problem okay igama lami kuMzwandile Mjwara usijekula umnangwe Jula hola ngwaseLamonti we kanti Luxaville ezazopo babes oduma usuka mathi so kahle ngwaseLamonti kodwa inkaba yasempendle ngihlala la eThekwini ngihlale ngixoxa indaba yasempendle ngqongqoshe uthi nganginomngani wayengenawo amazinyo owayethi ngithoka xhanqa mayesempendle yes ngimsizeke lo ana inkinga amehlo ngamsiza ngalokho absolutely so ngihlala la eThekwini nguchwepheshe wamehlo ngi-Ophthalmologist ngesingisi uthi ungikhuphulela nje ivolume ngoba le emakhaya bakhala ukuthi abakuzwa angithi ukhuluma yonke imizi manje umuzi nomuzi bayapopole iPickend asimboni manje akakhulumi kahle uthi ukukhuphula nje dokotela hayi ungaqhubeka okay so mhlawumbe abangangizwanga ngumzwandile Mjwara ngazalelwe eLamonti inkabi sempendle sengisebenza la eThekwini kodwa e-McCord nase-Albert Luthuli ngiwuchwepheshe wamehlo so ngi-ophthalmologist so ngihlinza amehlo so yes so I think for the optometrist and ophthalmologist akufani okay optometrist yenza ibuko most of the time thina i-ophthalmologist amehlo lalela bese ngoyibika kubantu namhlanje ke optometrist kanti ushayela so I think
whilst ngilana asifani. Asifani. Sisebenzisana kodwa asifani. Absolutely ngicela dokotela singakafani nje nangu uzama ngubu lapha esigodini ngicela ukuthi simthathe usemoyeni Zama sawubona. Hello Zama. Yebo sanibona njani? Ngikhona mfowethu right. Phila. Ngiyamuzwa lo memezayo emva kwakho mthulise. Ngithulise ngicela Ubuthi ucela ukuthini? bengibuza. Yes buza. Mhlawumbe mangabe ulenze soba symptoms. Uma unama symptoms ophenyane? Mhlawumbe unenze. Kubikona. Ukuthi kufuneka wenzeni ke? It's like ukuthi ezinke Hey i-network iyashaya Zama yazi ukuba ugibela phe kwetshe nje lapho mhlawumbe singasizakala. namanje Nakho ke awuhlale lapho ke awushaye. bengithi kube ngabe ulenze umpehla phezu kwamehlo ukudla ngenzeka mhlawumbe kungama-symptoms alo Uphenyane ney'nsumpa phezu kwamehlo. Ney'nsumpa ngenhlanhla ke sinodokotela vele weso la kodwa ke sizocela ukuthi ke asale sesilela uney'nsumpa ephe kwamehlo kungenzeka kanti ama signs and symptoms ophenyane lawo. Akujwayelekile ukuthi uphenyane ubange kancane nje dokotela ubusuyibuze yonke imibuzo ngenzela ukuthi umlalele emoyeni ke. yebo Right okay lalela emoyeni ke dad. So insumpa phekwehlo akujwayelekile ukuthi kube uphenyane. Uphenyane uaffecta ihlo lona koqobo lwalo. Liba bovu, liphuma i-discharge, either libe engathi amanzi noma kube engathi into eyelo. Absolutely. So insumpa I think okunye nakho ngakucheck eclinic. Kodwa akujwayelekile ukuthi kube uphenyane. Kube uphenyane. No, ngiyajabula ngoba siphethe specialist ke la wedadewethu bazocela nje mjida wasela muntu uthi awukhulume phela yabo nyathi lapha emgaqweni 13 yabo memeze nje. 13 la nami ngakhulela khona. Phela nami ngangikhulela. Une-ibhoni. Ne-ibhoni absolutely. Okay, i-glaucoma. Yini i-glaucoma mawutshela nje umuntu walapha elamonto emgaqweni mfethu glaucoma into kanje yini i-glaucoma? Okay, so maphiza ngilethe ama-toys ami la khona ngizokhombisa kahle Absolutely. Kuyabonakala? Okay, great. Ngiyacela laba amakhamera bekhombise lapha ya. Kuyabonakala. Senzela lokho kwa TV ekhaya. Ukuthi i-glaucoma yini. Absolutely. Nani yabona ukuthi ihlo leli. Yiso leli. So ihlo ngizoliqaqa lana. Hawu, injeniso madoda. Ngaphansi kunjeni. So i-glaucoma inkinga yemizwa yamehlo. Oh. So khona lento la vela kahle lento eyelo. Okay. Imizwa yamehlo nerve yesingisi. emva kwelihlo. Emva kwelihlo. Okay. Into eyenza ukuthi ukwazi ukubona ihlo nengqondo. Oh. So i-optic nerve lemizwa le iyona i-connection phakathi lezinto eziwu-2. Ha. So ziwu-3 izinto ezikwazi ukuthi ukwazi ukubona. Ihlo, imizwa nengqondo. Kune connection la i-bridge la khona. Manike ngicela ukuyithola kahle ba sinabantu abalalela abanemizwa ebahluphayo banothando olixakile lemizwa nani. Awuyichazi ukuthi ile mizwa yothando noma ile mizwa ke hloboni lwemizwa. Noma umuntu kuthiwa umthanda nganana ukakhamisana nalo. Absolutely. Ngiyajabula. Ngoba sezothi umuntu iso lami lingifakela inkinga imizwa. Lutho noma kuthiwa unezithemba ukuthi khoma khamisana. So le mizwa lena inerve phakathi kwehlo nengqondo. Absolutely. So inkinga ye-glaucoma inkinga yale mizwa le inerve yakhona. So iyona iyalimala. Okay. So ijwayele ukubanga ukuthi umfutho ngaphakathi ehlweni uphakeme. Okay. Normally umfutho uyaphakama kodwa ikhona i-glaucoma ibanga umfutho onormal. Okay. Kodwa esikhathini esiningi i-glaucoma lejwayelekile umfutho uyaphakama ehlweni. Okay. Maningi ama-cause Ungiphakamisele futhi dokotela. maningi ama-cause e-glaucoma kodwa esikhathini esiningi umfutho ophakeme ehlweni. Absolutely. So in a nutshell i-glaucoma inkinga yemizwa yamehlo. Wayichaza kamnandi ngiyathemba nababuka emakhaya bayaliboniso leli sengithuswa nokuthi lamabhalunde la phakathi mhlambe kubani wafuthayo lamabhalunde noma afuthe kumuntu esemncane. Cha kusona into efutha kahle kahle njoba kunjena ngaphakathi ehlweni kunamanzi ehlweni. Okay. Iwona lawo banga i-pressure ehlweni. So phinde sikhulume ngakho later on. Okay. Kodwa yona i-pressure yona ebe inkinga kwi-glaucoma and noma silapha i-glaucoma sisebenza yona i-pressure ngaphakathi ehlweni. Kodwa sophinde sikhulume ngakho. Mhlambe umuntu ekhaya uzoyibuthi le glaucoma mase ngiphethe nikhona indlela engayivikela ngayo ukuthi ngaze ngifikele uprevention nje wakhona uthini ngayivikela kanjani ukuthi ngazigcine ingiphethe. So unfortunately maphisa i-glaucoma ayikho into esingathi singayipreventa.
Yeah. Ayikho indlela ongathi ngizwe ngeke ngibe nayo content wenza ukuthi ingakuphathi. Kodwa sikhona izinto ongazenza ukuthi at least masisithola ithole isa early. Okay. Yeah, so it's early detection. So mawazi ukuthi kini khona umuntu ne-Glaucoma noma umdala. So umdala abantu abano-60 bathi u-70 umdala, abantu abana-30 bathi u-40 umdala, nathi siwukhomba phambili umdala. Kodwa masusudlule ku-40, 40, 50. Yafubuya indaba ka-40 ngqongqoshe. Kanti u-40 onani emhlabeni? Kahle usukhulile masudlule ku-40 kahle kahle aqala ukuphefumula na-40. Kodwa ke masudlule ku-40, 50 wazi kini ukuthi kunabantu abane-Glaucoma, and remember abantu bakini umama, ubaba, ubhuti nosisi. Ngiye ngizahambe ekhuluma ngo-cousin brother. U-cousin brother umuntu akini kodwa ngomthetho akusiyona umuntu akini. Okay. So it's ngesi ama first degree relative. Okay, yes. So ama first degree relative mazi ukuthi kunomuntu akini ne-Glaucoma and usumdala kahle kahle ufuna uyo-screen e-clinic. Absolutely. And then masusu-screen sizawazi ukuthi detector, and the earlier si-detector the easier it is ukuthi siyilaphe. Absolutely. Into ongayibona ehlweni uzobona ngathi into emaceleni awusayibona. So mawubheka phambili uzobona ngathi into emaceleni awuyiboni. That's one symptom. Amanye mana dodela kuyenza mangimile bese ngiyibona ngibona emaceleni. Cha. Yazi lento ibhlungu lento because sometimes abanye abantu babona ukuthi umuntu mayeshayela emgaqweni angayiboni imoto esiduzane kwakhe ayishayise. Yes. Kuthiwa hayibo bekunemoto lapha nothi angiyibonanga. So mawubona ngathi izinto emaceleni awusayibona kungenzeka ukuthi uqala ukuba ne-Glaucoma. That's one symptom. Amanye ama-symptom mawujwayele ukubuka i-TV ebunyameni noma ubuka ifoni ebunyameni iyona ekuthiwa angle closure glaucoma leyo. So mawubuka ifoni ebusuku ubuka i-TV ebusuku ebunyameni ihlo lakho libe buhlungu libe bovu uphathwe ikhanda. Iyona into engathi uzihlambe ngine-Glaucoma, and ngisacela bandla cela inye kutholampilo azoniyaza usizo. Usungilaphile ngoba benginawo umbuzo futhi ukuthi isifo esijwayele ukuthi siphathe abantu abaneminyaka emingaki siqala kodwa manje usuvela wagadla kulo 40 sonke sitotoba kuwo manje ke ngathi uzolwa nathi lutho phela. So esikhathini esiningi kujwayele le ejwayelekile affect abantu abadala. Umdala ke kuya ngokuthi yabo umdala relative yabo singasabulishe lelo gama kodwa asithi 40 50 funa uqala ucheck. Okay, so they say elderly kodwa elderly kuya ngawo but asithi 40 50. Okay, kodwa i-chronic glaucoma affect ingane noma ingane iphuma eswini kuthiwa congenital glaucoma. So it's not necessarily ukuthi glaucoma yabantu abadala kuphela. Esikhathini esiningi yabantu abadala kodwa i-chronic glaucoma affect nabantu abancane. Khona ekuthiwa angle recession nayo ijwayele ukwenzeka kwabantu who are a little bit younger. So it's not necessarily ukuthi into yabantu abadala iyabaphatha nabantu abancane kodwa most of the time I think tebalekile most of the time isikhathi esiningi abantu abadala. Ngizwile ke ezinye impawu zisho njengakho ukuthi mawubuka TV uzusuphathwa ikhanda nani bododa ngenigadlela izinto nami esengiyibona nje kodwa ke uzusuphathwa ikhanda mawuthi ubuka iTV namaselula and then ke iziphe ezinye impawu esingabona ngazo nayo ke kubona eceleni ngizwile but iziphe ezinye ezikhona. So I think tebalekile mawubona ngathi awusabone emehlweni mabona ngathi mhlambe sekunenkungu awusaboni kahle izinto kade uyibona kuqala awusayiboni mhlambe iGlaucoma mhlambe akusiyona kodwa masubona ngathi ukubona kwakho kuyehla siyacela manje cela uyothola usizo. Yes, ungaqala ku-optometrist actually bese makuthi kunenkinga uzokuyisa ku-ophthalmologist mhlawumbe agcine sekusho ku-specialist esifana nawo. Yes, thina nje basinongqongqoshe sisebenza la vele emnyangweni shuthi wena singakubiza kwantambama endlini uzoshaya le glaucoma le. Nginganenzela iplan ngoba nabangani bami. Absolutely nabangani bami. But ke dokotela yiziphi ke izifo ejwayele ukuhambisana nazo etotobesana nazo isikhathi esiningi? So esikhathini esiningi izinto ehambisana ushukela kodwa Nkosi i-BP nento elimaza imithambo ehlweni. Okay, ngisi kuthiwa ama-vascular diseases. Okay, so shukela i-BP and then again ezophatheka kabi i-age abanye abantu bathi age disease. So ukukhula i-risk factor nabantu abafaka izibuko. Yes, ilokho igugudla nami nje ngiyakubona dokotela nabantu abagunda ifade engathi ngadlali ifade hamsana kodwa utholofana nawe ngifuna kuze kumina kodwa i-age nabantu abafaka izibuko. So mangaboni kude nabantu abangaboni eduzane manezibuko khona ama-types ama-glaucoma affectayo. Especially mangaboni kude. Okay, so basically in summary ushukela i-BP
nokufaka ibuko ne-age. Okay, ake sithathe nange uJobe lapha edlangezwa. Jobe usemoyeni sawubona? Yebo sengiphinda ngabuya. Awu bakithi Jobe uyabuya. Ukwangene uyayithanda lephindi uJobe. WeJobe awuphinde ubuze nanga udokotela uyi-specialist akatholakali mahala lo. Yeah, kada benginkinga lapha nanginkinga yeso la kwalesi ngathi ngiyoza i-test bathi hayi isola masaboni kahle. Mase ngagcina ngahamba ngaya ekwelezane ngabhuka. Okay. Ngikhala ngesikhathi esindwayo ngabhuka last year bathi ke ngoba ngibuyele ngomhla ka-8 April should 6 months lona bese ngohlabile isola ngilindile nje angathi ikhona indlela engingayenza ukuthi ukushesha 6 months omkhulu kakhulu. And we are salty le glaucoma manje. Manje ngiyathuka manje isola ngivele likhale nje bantwana bangipha umuthi bathi angisungise wona ngoze ngibuye ngomhla ka-8 April. Okay. uDr. Mjwara asimkhulumele. Okay. No, uDr. Mjwara asimkhulumela ngibona uzokwazi ukuyikhuluma. Okay. No Jobe sizokuphendula ke manje bekhona okunye okuthintisa obukudinga. Uyikhona lokho. Uzwathatha ke ukhabazela ama details akho kodwa ungqongqoshe uzokuphendula yena emoyeni. No bengifuna ukuchaza lokho ukuthi inkinga esiba nayo noma esinayo general ukuthi isibhedlela sama specialists amehli kakhulukazi sisodwa right now sila eThekwini okusho ukuthi iwaiting list yethu iba yinde especially uma ngabe abantu kufuna baqhamuke kuma districts ahlukene kodwa ngoba uJobe usefonile wayikhalela sekufuna ke ukhabazela uzomthinta khona manje sikwazi ukuthinta eMcCord esibhedlela. I hope uyiwait i-appointment yakhe ise-McCord la kade bemnikeze yona then so bese sixoxisana nabaphathi bakhona sibone ukuthi i-appointment yakhe ibinini and then sibuka ukuthi singangenelela kanjani. Kodwa inkinga nje enkulu esiyayisibhekene nayo ukuthi isibhedlela sisodwa iprovince inkulu kodwa siyazama ukuthi lokho singakwazi ukuthi kwenzeke ezibhedlela eziseduze kwethu sibacele odokotela abalapha ukuthi bakwazi ukuthi bakwenze kodwa ihlo njengoba bengishilo ukuthi ngoba li sensitive kwesinye isikhathi asifuni ukuthi sithi noma ubani akalithinte kuyaye kuphoqa kuphoqeke ukuthi umuntu ayobona odokotela abafana noDr. Mjwara abangabaniki ke by the way kwabona babaningi so siyazama ukuthi sisize kodwa sizomfonela uJobe. Absolutely. Cha mina ke ngifuna siyiphuthumele ngoba ngiyazi ukuthi kuningi obuphethe mhlambe ke umuntu ubusushitha ngagwema kanjani iyalawuleka yini noma masitholakeleke kuba ukuthi nje usuphila nayo bese niba nendlela into elawulekayo noma elaphekayo neziphele. Well ngenhlanhla yes yalawuleka siyakwazi kuyilapha iGlaucoma. Okay. Njengoba kade ngisho kuyasiza ukuthi iGlaucoma usheshe uyithole usheshe uyidiagnose kuba lula ukuyitreat uma ukuthi usheshile ukuyibamba. Okay. So i-treatment yethu ikabili khona amaconsi bese kuba nehlo ngiyazi kuyathusa ihlo siyakwazi ukuthi silihlinze. Okay. So amaconsi ngizobuya kuma toys ami lana yakhumula ngithi kunomfutho ngaphakathi ehlweni. Yes. So umfutho masuphakeme yonke elimaza imizwa la ehlweni. Okay. So i-treatment yethu yenza ukuthi siyehlise umfutho ehlweni. Okay. Uyahambisana nalo high blood pressure lo mfutho? Yes and no. Yes, ungasho kanjalo. Kodwa i-treatment yehlo ayihambisani necessarily ne-high blood pressure. Khona connection encane kodwa not so much. Kodwa i-treatment idila nehlo yona directly. Okay. So i-treatment yethu now yazi amapatient mawusemcimbini usudle kakhulu khisha ithebe khisha usu khisha mokhari o7 colors ususuthi manje wenza kanjani masusuthi funeka either yekukudla yes yekukudla noma uhambe excuse uyobhodla nasehleni ke is the same thing kune pressure fune siyehlisa ipressure. Okay, so either wehlisa iproduction yalamanzi lawa noma uyadraina kakhulu. So i-treatment yethi senza kanjalo. Mase sesilihlinza ihlo khona la sivula khona amanzi ezophuma njenge-drain. Khona umfutho uzokwazi ukwehla. That's the principle of the treatment. Kodwa ke sike sithanda ukuthi sihlinza makuthi sikhona isidingo sokuthi sihlinze. Otherwise siyathanda ukuthi if we can simanage nge-treatment ngamaconsi makuthi kuyavuma. Okay. No, iyenza ukudla kakhulu emcimbini. Leyo kudla lena.
mina sengizonciphisa impela bengingazi neso liyasutha nalo. Yasutha nalifuneka ibhodle nalo. Salibhodlisa nalo. Sadla treatment ezibhodlisa ihlwa. Absolutely. No. Mhlambe ke dokotela ngiyazi ukuthi nabantu enibuye nibe nawo ke ama awareness eniwenzayo ngamehlo. Any message enikhiphayo njengamanje kubantu ukuthi nazi izinto esizibona abantu bepresenta ngazo kakhulu. Sicela abantu begade lokhu nalokhu. Umlayezo nje wenu othinta izinto zamehlo. Siyazi iviki lelizayo nakuleli viki ilast khipha khona iawareness eGlaucoma. Message yenu ke njengamanje ithini kubantu bakwaZulu-Natali ukhulume nje nabo kwicamera babuke emehlweni ngqo. So okwami ukuthi iGlaucoma, unfortunately iGlaucoma ma affect abantu abamnyama iba yimbi. So siyacela bandla abantu makuthi nibone ngathi kuyehla ukubona kwakho ningalindi kuze kube emnyama emehlweni. Siyacela niye kwi-local clinic yenu, i-local clinic izokurefera kudokotela wamehlo, optometrist noma indawo eye clinic bese bazonirefera kuthina makuthi sikhona isidingo. Siyacela bandla makuthi ubone ngathi awusaboni siyacela uze kuthina sizokulapha sizokusiza. And then definitely siyacela into yokuthi umchamo nobisi ehlweni akusiyacela bandla eviyinkinga leyo nto abantu siyakhipha amehlo ngenxa lento so siyacela bandla sicela kuniyeke ukuthi nifake umchamo nobisi emehlweni. Mana ke dokotela manje likhipha usho ukuthi niyalikopolota nelikhipha iso. Yebo siyalikhipha bese sifake lo mabulu. Hawu. Yes. Lo fake mabulu. Ihlele ngibuthi bani lo msebenzi. Kodwa ngisho ukuthi serious lento yomchamo ehlweni iba affect. Yes, kakhulu. Angazi ukuthi iphuma leyo nto kodwa it's not true. And siyacela bandla abantu cela umchamo nobisi akhambisana namehlo. Absolutely. No, ngiyajabula ke masiwe sithole ithuba elifanele. Ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke ithuba elifanele lethu sithole i-specialist. Mina nje amehlo angiphatha ngizombamba mangiphuma la ngezwe nje. iGlaucoma sengiyayizi yanwa lapha emuva kulo yamthamba ade usho. Sengiyabona ngiyajabula nanendlela siphathele ngayiso. Siyayibona nemthambo. Ukwafika omnye udokotela la wakhuluma ukuthi upink eye lo kusuke kuvuvukala lemthambo sengiyayibona ke manje. Wathi suke ivuvukala kule ndawo emhlophe ebese igcina sekuyiyona yenza kube bomvu bese gcina kuba manje ngiyajabula base ngiyibona shithi sengaba udokotela. Hayi kancane oneGlaucoma. Cha ngqongqoshe isikhathi ngoba sisekho kakuthina sicela ukuthi sale sesivalo uhlelo sivale uhlelo. No asibonge kakhulu sibonge ne-information nje detailed kudokotela uMjwara. I think into ebalekile dokotela ukuthi le information oyikhiphayo sinikeza umuntu nje ugogo mamkhizi ohlele ekhaya udadewethu oyihlelele ekhaya nomfowethu. Na kubalekile ke njengoba umzwile uJobe efone uyeza ukuthi sikhuluma ngeindaba zamehlo useyacabanga ukuthi naye unenkinga enjeni. Uyabona previously besike isikhathi seCovid nje besike sithole ama calls umuntu efona on behalf of umakhelwane ukuthi umakhelwane wakhe umbone nalokho umakhelwane embone ngalokho ngoba bayayilalela information and siyakujabulela lokho kakhulu ngoba kusuka ukuthi umuntu mehlele ekhaya akasadingi ukuthi aye kudokotela ngaso sonke isikhathi noma eclinic ngaso sonke isikhathi umethola information noma akusezokwenzeka ukuthi umuntu ahlale ekhaya kanti ufuna unenkinga kufuna esibhedlela noma eye kudokotela so sebeyakwazi manje abantu ukujaja information. Uyabona ke dokotela lo hulumeni lo esikuona uhulumeni kaANC uyazi ukuthi bakhona abantu abanemali. Uyazi ukuthi bakhona abantu abakwazi ukuziresearchela angene kwi-internet athole information abanye bangene lapha ku Dr Google udadewethu uthanda kakhulu uDr Google uphinde umlahlise ngelinye ilanga angene ku Dr Google athole information. James Pixar no Dr Google. Dr Google akakaze avumelane nodokotela. Dr Google lekunekhala eqinile. Simazi kahle. Lenkani kabi. Manje abantu abalalela uDr Google bathemba yena more than thina. Bafike uDr Google sithi. Absolutely. Cha ngqongqoshe ngijabule kulolu hlelo ngendlela olulalelwa ngayo balalele engolezana nje basikhuma esibhedlela. Sebeyitholile ke ndaba bathi nje bazama ukumthinta uJobe manje Monday bafuna ukuthi bezombona. Saze sashesha kuyayibona ke. Uyabona ke. Jobe ke uzokufonela ukhabazela manje akunikeza inamba yomuntu osesibhedlela engwelezani uvela usondele ngakhona khona sizokwazi ukuthi 6 yilokho sikushoyo ke Dr Mjwara ukuthi ishow yethu yenza lokho and ukuze sikwazi ukuthi sidlulise information siyabadinga odokotela abafana nawe abakwaziyo ukuthi bayibeke kwi level yomuntu ofana nami noNtokozo noma Mkhize ekhaya asichazele at our level so that sikuzwe sikulandele kanti phela abantu abaningi uma ngabe
eyobona udokotela usuke tense vele because usuke ungekho sure ukuthi uyagula yini ugula to what extent no so noma udokotela ekhuluma kwesinye isikhathi ezinye kwathina nje absolutely ezinye izinto ezikhulunywa udokotela uyikhumbula kamuvu usuhleli phansi usukhama ukuthi ukale wathi waphinde wathi ngoba ngesikhathi ekhuluma ubamba lokho ukuphatha kabi kakhulu kuqala so le session kuyasiza ukuthi sidlulise information ku space esirelax nabantu emakhaya bakwazi ukuthi babe educated bangafani kungabi nomehluko phakathi kwabantu abanemali nabantu abangenamali nabo laba abangenamali abafana nathi abahlele emakhaya bayithole phela information efana nalaba abakwazi ukungena ku Dr Google nabakwazi ukuthi ba research so siyabonga kakhulu ngomsebenzi enwenzayo and siyathemba ukuthi bonke odokotela will be willing ukuthi bakhulume nathi nomphakathi wakithi ngendlela owenze ngayo Thokozo siyabonga absolutely utheke uNdunankulu #noma kanjani siyabuya next week sobe sila kulolu hlelo siyabuya kulolu hlelo sivalelise sithi kulungele ke bye